Ya nginenkinga nobhuti waseKhawashi. Ngathatha imoto yami ukuthi ngicela ukuthi bangenzele yona. So ngithe mase ngicheck imoto yami ngilahlekelwe ispare wheel, amaspanner, into eningi nje ngibona zingekho emotweni. Ngathi mangishiya imoto kwakunezinto phakathi emotweni. So ngithe mase ngicheck imoto mase ngilanda imoto ngithola sengasena ispanner, spare wheel, okuningi nje akusekho emotweni yami. So angazi kanjani. So phela ukuthi ngizilela kuye ngakutshela ukuthi ngilahlekelwe izinto. Ngicela ukhulume mangibuza uyaphika. Mina ngazi ngeke mfethu. Usisi wami bekayisephi imoto ekuqaleni mayiza kimi. Angazi lutho Utho uzokhuluma imoto ifika inama-oil kimi. Ifika inama-oil buthi mntana. So nje Ngimele manje into engingayazi manje. Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya. Lami igama ngu-LAVAWS pronounced Lava Sinkumkani. Abantu aziyo banibiza ngo-Mr Nsokulayito mshanami. Well guys, namhlanje sibhalelwe ngumama lana. Umama uthi unengxaki nayo. Khona into eyenzeka. Ucela nje ukuthi Jozi Bioscope ingenelele. Sathi ungawari mama thina singababiza sebele la usibiza khona. Simeka sure ukuthi sikhawuleze sifike sokunceda kule nkinga obhekane nayo. Sanibona umuntu omdala. Sabona bhuti uyaphila? Ngiyaphila nami mama. Ngiyaphila. Yebo. Igama lami nguNomsa. Ya nginenkinga nobhuti waseKhawashi. Ngathatha imoto yami ukuthi ngicela ukuthi bangenzele yona. So ngithe mase ngicheck imoto yami ngilahlekelwe ispare wheel, amaspanner, into eningi nje ngibona zingekho emotweni. So manje ngamkhomba nomfana khona mangambona. Uthi kahle kahle umama wawuyowashisa imoto. And then bakutshontshela ispanela. Yeah, ngathi mangishiya imoto kwakunezinto phakathi emotweni. So ngithe mase ngicheck imoto mase ngilanda imoto ngithola sengasena ispanner, spare wheel, okuningi nje akusekho emotweni yami. So angazi kanjani ngoba bengimcela ukuthi ayiwashe nje kuphela. So mawumbuza umuntu omdala mhlawumbe so ubuyela kuye umbuzo uthi hayibo wemfana bekunezinto ezikanje emotweni yami and angisazifumani uthini yena eresponse uyaphika noma ngimtshela ukuthi bezikhona uyaphika akafuni ukuvuma. So that's why nginibiza ukuthi nizonginceda maybe nini uzonitshela ukuthi uzibeke kuphi mabi khona la sibeke khona. Uma bekaqala ukuyowashisa imoto lapho for the first time ovela uhlelo uyisa lapho kuyona. No yena ngiyaqala ukumbona but wena ngiqala ukuyihambisa lapha yana. So yena mara ngamkhomba mangambona ngoba yena ngiyaqala ukumbona. Okay, so siya ngakuphi ma? Masijampa nje la emaground ina iKhawashi lapha yana uzoyibona sizomthola khona lapha. Le ngaphezulu? Ya le phezulu. Masikhuphuka nje uzombona. Yo Mr Jones ngazi ngoba ikari la ngaphakathi soyishiya khona la. Sishiye ngoba mhlambe kufika kwethu ngemoto uzobe siyabaleka yabo. Kanti ufuna nje abone ngathi nje sisifika. Okay, malothi kumele sihoke yabona kuphezulu kanjani. Asikhuphukele. Sincane. No, uzovalela umane. Alright. So no singahamba ma. Sihambe sixoxa nje siya ngakhona. No urongo kodwa ma isenzo leso senzile sirongo because angeke ukuthi wena uhambisa imoto yakhe angithi umthemba. Uyabo umthemba ukuthi uzokuwashela imoto. Manje mase ezobuya ekutshontshele futhi shuthi uyinto ohlele yenza kuma customer amaningi vele. Yeah, ngoba nami I'm so disappointed ngalento ayenzile ngoba ngisevele ngibathemba lapha yana ngijwayele vele ukuya lapha. So mase kwenzakala so nami angisazi. Yabona ngoba lento ngiyazidinga ngiyazisebenzisa so yena mase kazongimoshela kanje yabo nebusiness ukuthi uzoyibisa. Kahle. Uzoyibisa nebusiness ngoba ngithulento uzana. Makazenza so obviously ngizobatshela nabanye. Angeke kusalunga. Nisa imoto eKhawashi imoto mazi eKhawashi angithi umnikazi usuke ethemba umuntu ukuthi ngicela uyongiwashela imoto ungiwashela imoto yami and mangabe umbukele wena ubukele njengamanje uneKhawashi uyawasha khona owasha khona ngiyanicela guys ukuthi niyeke ukuntshontsha umuntu makazisa imoto yakhe ukuthi izowashwa ungathathi into ezingaphakathi amana uyithatha uyibeke esayidini uwashe imoto ucede uyibuyisele ngaphakathi because mase uba nesandla abasakuthembe and uzomosha ibusiness. Uyabona kusase at the end of the day ngoba niyazi ukuthi imisebenzi inqabile ayikho and iKhawashi indlela ukuthi umuntu ekwazi ukuthi naye eyisurviveise eyiphilise manje uzophila kanjani ukuthi kumele abantu beyiwashele ke imoto zabo and nizolamba nina abantu eniona amaKhawashi ngoba anisathembakala uyayibona into efana naleyo ma. No hayi kodwa sokwenza konke ma ukuthi okusemandleni ukuthi sizama ukuthi sikuncede yabo. Hayi ngiyanicela nje ngoba ngiyazifuna into zami. Because ispanela ngiyazi ukuthi imoto ngasuke imena noma kuphi. Obviously uzodinga lo nto lezo ukuthi ubheke ukuthi inkingi ikuphi. So yena ungimosha nasenhlizweni hayi. No awurong. Le moto ile lapha endlini. Iyo le lapha eJardini. Leni nibonise yona. No phela ngeke manje mase kumele uyothengana nama spare wheel wena wazi ukuthi into obewunayo ngona. Nazo izinto lezo so yena mase kazithatha
Buka kugcwele nje nasekhawashi. Kukhona lapha? Iyona le car wash esibhekile siyakuya. Hawu. Wayezomosha ibhizinisi mara mfethu. Ngoba uyabona ukuthi kugcwele kunabantu abawashayo manje sekayimosha yonke lento ngendlela oyenza ngayo. Hayi yena ngithi bekathi ukuthi angeke ngize ngibone. Eish. No, hayi sokwenza konke okusemandleni ukuthi sizame ukuthi sikuncedise yabo. Ngoba irongo lento yenzile yena ubafu. Irongo ngeke phela kusasa usayihambisa imoto. Sokumele uhambe uyofuna enye ikhawashi futhi ngoba awumthembi. Hayi ngoba ngibona bebaningi kanje abawashayo. Omuphi yena? Angizomkhomba. Uyamazi. Okay, hayi. Hey kudala siwokha ma. Yo. Kudala siwokha if bekukhonakala kube sithatha imoto sajikela ngale. Hayi kube sithatha imoto beyazobaleka. So angithi umuntu kumele expose asasekude. Yeah, kahle kahle. Ufika kuye nje hayi. No, hayi right. Ngibona abantu kuyadayisa la. Sanibonani. Omuphi la? Uyelo. Uyelo. Cishe ngathi ngulo. Bathi ubani ekhaya? Sanibona. Kanjani bani? Siyaphila mfethu. Ebale siyaxolisa manje ukubona sesitheleka ngamakhamera kanje. Ulava Mr Jones sihamba necrew nje la sikuJozi Bioscope. So siyihlelo nje linceda abantu wena mfethu emphakathini mayingabe umuntu unenkinga. So sibhalele umama la. Yebo. Umama uyamazi? Yebo umama ngiyamazi. Umazi kanjani? Bekalethe imoto la ekhawashi ngayenza. Kwase kwenzakalani? Wahamba nayo imoto ngayiqeda. Wayiceda? Yebo mfethu. Uma phela ukuthi ngizilela kuye ngakutshela ukuthi ngilahlekelwe izinto. Ngicela ukhulume mangibuza uyaphika. Khuluma. Uyazazi lento lezi. Mara ushilo nini? Ngoba ngikutshela ngathi ngilahlekelwe izinto and bezikhona emotweni. Kahle kahle ithi asifuni attention la ngoba yabona kunabantu abaningi. Mr Jones asambe asimkhathe sambe naye lezansi mfethu. Asambe sokhulumela la. Amabhuti umdala ngishilo. Okay asambe sambe. Yabona manje si attention yabantu la ngiyacela mani sisambeni siye ngalezansi. Ebafu siyakhulumisana. La siyakhulumisana ngithi asilu uyabona nawe. Uma usebuhlungweni ufune into zakhe. Angithi uzise imoto. Mina ngazilutho bhuti umdala. Uzise imoto yakhe la kuwena ngoba ekuthemba. Yena la kimi ekhawashi. Beka kuthemba ngithi. Yebo bhuti. Manje wena wayi kanti so utshontsha izinto zabantu. Bhuti umdala azange ngikwenze lokho. Sure. 100% bhuti umdala. Mr Jones. Angiyazi lo mfethu. Uqiniso tu ufuna into zakho. Yabo ngize Sizomuzibeke izinto zakho ngoba mina. Uthi osiyengapha okay. Stop. Balela. Mawasha izinto yatshontsha. Cha bhuti umdala. Angikwenzi lokho ngiyawasha nje straight. Uyawasha nje straight. Yebo bhuti umdala. Wemfethu so wena usho ungakanani ukuthi awuyithathanga lezi zinto? 100% sure bhuti umdala. Mfethu uqiniso. why wenza into esimple ibenzima kanti? Bhuti umdala. Yabo uthi simple kanjani lena? Yebo bhuti umdala. Manje wena wayengathi ufuna ukuthi usigcilaze siye lena le. Bhuti wami ngeke ngiyenze lento leyo bhuti umdala. Angeke uyenze kanjani? Ngicela into zami zikhiphe. Ushilo ukuthi uzibonile into emotweni. Manje masolethe imoto yasengasekho. Cha sisi wami. Azange ngathi ngizibonile. Awuzibonanga. Uma kahle kahle ngwashile ngawasha ngaqeda mina bhuti umdala. So bezingekho bhuti umdala. Bezingekho emotweni. Bezikhona. Angisisilima ngihlanye ngicela into zami. Angazi mina kumele ngize ngithini ke manje. Uthi khipha into zakhe. Kuphela Hawu bhuti wami. Ngicela into zami. Awufuna ukuyikhupha? Hayi ukuthi angifuni ukuzikhipha angizazi. Uyazazi. No ambamchazela futhi ambamchazela ambani nimchazela nithi mama mina uyazenzela nithi ukukhulumisana naye. Okay guys ngoba umfethu ngathi uyayinwebisa lento endithina sithi into encinci nje sifuna nje into zikama oyabo manje sithi simnikezele uMr Jones lapho noBlacksina bethu ukukhulumisana naye because uma uyayifuna lezi zinto uyayidinga angeke ahambe yothenga enye ivili ngabe ustakile ngumuntu wesifazane maye ngastakhelwa imoto endleleni uyawafuna amathuluzi wakhe ukuthi elungise yebo noma sizokwenza konke okusemandleni manje ukuthi uyifumane wena mawukhumbula kakuhle mawukhumbula ukuthi wafika nazo vele ngafika nazo la ngoba ngangibuya kumechanic thema ngiceda lapho yaya la umechanic uyoyithathile wayisa lapha ngazibona nami bezikhona emotweni so sengimanto zami azisekho and ziphelele khona lapha eKhawashi ima uthi ngalelo suku sesaya kumechanic angithi masuka kumechanic ya lontuzana wangifonela ngithi mama imoto ngiyayithatha ngisa eKhawashi ngathi okay ngeze ngahlangana naye emechanic ngamnika
imali yakhe ngithe mangiqeda wayithatha ke imoto wathi uyibona ingcolile wayisa lapha ya ngizibona into zami zikhona but mase zifike ekhaya washo izinto azikho asekho and awukhumbula ukuthi mhlambe ngabe azange ngisiphe nasemotweni no abaxoxe nayo Mr Jones sive ukuthi umfethu uthini buye nje sichazele ngoba sinqamile makhona icase ekumele siyoyidila nayo masuka lana kwena yabo thina nje into esifunayo ukuthi sikuthole uthole into zakho lezo zidingayo yabo fast yeah awuzozikhupha hayi no uzoyikhupha mangabe uyakhumbula uyasho nawe ukuthi uyakhumbula ukuthi wafika nazo la because zangithi nizisa imoto la eKhawashi ngoba nibathemba labantu manje mase bejika kube yibona futhi abantu oh nangu plaza Mr Jones mfethu mina ngazineki mfethu usisi wami bekayisephi imoto ekuqaleni mayiza kimi angazilutho utho uzokhuluma ifike inama-oil kimi ifike inama-oil beyibuyaphi imoto ifike inama-oil butho mntana ngilimele manje into engingayazi manje hayi sisi wami ngicela ukhulume sisi wami ngicela ukhulume ukuthi imoto beyibuya bengingcolile inama-oil imoto usefuna ukuxoxa naye futhi uzokhuluma ini butho wami bengivuma ngoba ngiyabona ukuthi sengisenkingeni ngicela usisi asho ukuthi imoto yayibuyaphi maybe uzoyithola ngathi awukafuni ukusitshela lento esifuna ukuyiva kanti yini wayeyidonsisa ngoba lento isimple kumele nje thina into esiyifunayo ujwayele lento ayenzayo uyijwayele so manje uthola umuntu wrong kahle no wrong Mr Jones akhulume naye mal fast buye naye lo muntu lona angazi why izosithatha isixesha umfethu because isinqamile sishasho kune case okumele siyodila nayo into esifunayo nje izinto zikama kuphela hayi ukuthi sibe siya le manje ngiyamuva siyambuza uyayiphika yonke leyo nto akuthi xoxa naye abexoxe naye Mr Jones beze la into zami yazifuna nje ngaze nginibambezela uma yena ubaba usekho akekho ubani baba kasekho akasekho emhlabeni so yimi nabantwana nje kuphela ngiyaxolisa umuntu omdala ngiyaxolisa manje ngiyaxolisa nokuthi ngiyaziphandela nayo le moto lengiphanda ngayo so mase kazongenza so yabo uthi uyangimosha kahle because if bekunomuntu esilisa mhlambe ngiyacabanga kube ngibize yena maybe kube sisolvile zange ngibize nabantu bangaphandi yabona so manje uyenza ukuthi ngiyinwebe kahle and bengingafuni uzifike la hawu uphi abeze nayo Mr Jones kanti yini abayixoxayo intende because into esiyifunayo nje ile zinto cha azozikhipha bazobuya nazo uzokhipha ukuthi kuphi abangamenzi kumele bamthintithe nje kakhulu uzobuya nazo no hayi yena akashaya kuyaxoxwa nje kukhulunywa nje naye kahle hayi ukuthi uyaxatshanisa mhlambe uyabetha umZulu ntombi omZulu mina wrong kodwa nangu ehlisi yes sebeyeza naye ke kanti angazi wayezofuna ukuyinweba lento haw webale ngizwile mina ngicela usisi afone lapho uyakhona mina ngisazi manje butho mntana angisazi ukuthi ngizoyenza kanjani siyaxolisa manje hayi ukuthi siyakulungisa asikulungisi thina into esifuna into zikamama yebo butho mntana ziphi angazi butho mntana angazi ukuthi ngizothini manje ngoba imoto beyibuya boyibona inama-oil isisoma kakhuluma ukuthi kuyenzakalani sowugudle naye in-African yami ngiyacabanga mhlambe siyaxolisa mfethu mama unazi ii-number zikamakhanikhi wakho nginazo iy'namba sicela ukufona ke sicela ukufona fast ngicela usifake la efonini ka-Mr Jones hayi ukuthi siyakusukela mhlambe thina senza umsebenzi wethu angithi thina umsebenzi wethu mfethu ukuthi sincede abantu emphakathini and manje masiva kuthiwa wena urongo sizoyitshela ukuthi urongo vele uyayithola thina into esifunayo into zikama kuphela ring cela ifake kula speaker amadlovu la ekhaya singakusiza sanibona baba yebo umuntu omdala ukanje ubani igama bantu omdala siyaxolisa manje ukhuluma nabantu beJozi Bioscope lana ne Jozi Bioscope yebo Jozi Bioscope yebo usisinomsa la uyakhala umuntu omdala uke wazisa bekunini uhambisene imoto Wednesday uthi kunemoto uke wabuya ezolungisisa imoto lapho Wednesday uyayikhumbula unomsa
Yebo Nomsa imoto eready nje iquid eready ithini i-registration yakhona i-registration iquid eready nje i-KG 21 GP. Akhuluma. oh yeah uthini uNomsa manje Oh uthi Nomsa besicela ukubuza nje umuntu omdala ukuthi akazange kwasala izinto lapho mhlambe wena amathulusi nabo spare wheel. mfowethu ngilokho ngimlindile uNomsa lana khona isipewu sakhe sasala lana namathuluzi asala la kimi Hawu sasala lapho kwena manje bengicabanga ukuthi ngoba anginayo ifone number yakhe ngicabanga ukuthi mhlambe kuzawukhumbula lesabuya ngoba ngangiyithanda phela le moto mechanic yo azozilanda lapha kimi King but yo azikhona mfowethu zikhona okay siyabonga baba siyabonga yo mama uyabona manje ukuthi senzise into wrong mfethu Mr Jones mfethu siyaxolisa wena balela siyaxolisa usisi mama uyabona manje usubeka mfethu bona manje akusiyimanje yabona manje akusiyimi ende manje mina ngilimele mina manje mina ngilimele manje Ngiyacela okay senze kanjani ngifuna 10,000 mina ngifuna 10,000 mina ngilungile la ngilunge mina hayi ngikolole nangijaji manje ngikolole nangijaji angithathi mina sengishawe kanje ngiyobheka kanjani emsebenzini ngiyobheka kanjani lapha mina hayi man hayi kwenzeke iphutha umsebenzi lo muntu umushela umsebenzi hayi singaxolisa kanjani 10,000 mfethu ngibheke kanjani lapha yami Ngithi ngikhuluma naye. ukhuluma siyacela manje khuluma maso usimoshisile kodwa umuntu omdala bekumele awukhumbuli ngani ukuthi wena into zakho ushiye No, lapha izinto vele ngashiye emotweni bezikhona emotweni ngiyangazibona. So azange ngicabanga ukuthi uzozikhipha umechanic after sengizibonile. Yo, ngiyazisola manje yo. no umuntu omdala Umdala wena sebamenze kanje. ma kodwa uyabona manje sekuzoba ngathi thina la ku Joseph Bioscope siyenza Uyamoshela nani futhi? uyabona and kunamanye asikutshelile kunama case asirious esibhizi ngawo manje umntana abantu sokumele sihlambe igama lakhe Ngizoyana la sebenzela khona abantu ngoxolisa. Ngishuthi mistake ibengakimi ngiyacela. Nani ngiyaxolisa nje ukunibiza into engekho ngiyaxolisa yo guys for the first time siyaqala ukudibana ne case kanje and manje umjito wabantu uyasho ukuthi angiyazi lento thina sixelela ukuthi mhlambe uyaxoka mhlambe kunento oyifihlayo kanti guys angisayazi guys mangabe unenkinga ungalibali na uthi usibhalele Joseph Bioscope ungasibhaleli mangabe awukho sure ngalento okhuluma ngayo because manje masifika thina sizofuna ukukhuluphisa umuntu iqiniso ekhuluma iqiniso kanti yithi laba futhi sebuya bebe wrong kuye mfethu so kumele sihlambe igama lomfethu uyabona ngoba manje abantu sebezombheka kakuphi so kwenza konke okusemandleni guys ngiyanithembisa ukuthi simkhiye igama lakho mfethu kuyo yonke lento eyenza ke namhlanje mangabe unenkinga wena mbukeli nawe ungalibali uthi usibhalele Joseph Bioscope ungalibali uthi ufollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke indawo we are Joseph Bioscope ngalibali ke mbukelo wami ngikuthanda ukuthi ucofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela kwabanye abantu yo umfethu usalwa namanje ngilithanda guys and I'll see you guys on the next episode